Awulanda ibhodlela lapho. Oh. Hayi hayi hayi, ngeke ngiwashe ngedwa wena. Jesus. Hey hey hey, ngeke ngiwashe ngedwa wena. Ngizondlela endlini. Kwangathi khona nje file. Nuke nje file mathaveni. Yowe. Vuka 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 vuka. And then ula kanjani yini ngawo? Uza ku right wena bengino kanje la endlini. Njengoba ngathi khona nje file nje. Njengoba ngathi kuphi indoda nje. Oh, waqala mprofit, waqala msakazi. Ngidla life yami. Isikhathi sama spirit of life manje, spirit of life. Akome. Ey, unuke nekhondomu wena. Sis, lengane ingane yini? Ngiyabuya kuwe. Ugeza ngoba uyanuka. Wethu, nangu lo mntwana. Uthi akamuva akamboni ubumnandi. Mina ngingamthola ngingamukelani nje. Yes. Lo mntwana. Uyavuma bhodlana, wathi akanafiki. Kodwa yami. Awu, dudlu ntombazana. Zala abantu zebantwini. Nongena amazinyo uyayidla inyama. Nongena basket uyangena emakethe. Awusuka madoda. Habe, uthini kimi baba? Uthini kimi mkhulu? Umdala kangaka kodwa unesipini songitshela rubbish ongitshela yona. Uli umdala kangaka kulingana baba ongizalayo. Kusho ukuthi phela wena ungalala nengane oyizalayo. Habe. Umemezela abantu. Yebo, ngifuna ukuthi benze ukuthi uyangikhohlakalela. Phuza ngiyaphuza kakhulu futhi. Kodwa ungangiheyi ngemali yakho yezidakamizwa, ngemali yakho yegazi. Kahle bo. Ukhuluma ukubala amagama wakho ntombazana. Ngiyogcina mina. Qino ngisaba. Hey gogo, ungiyeke mina ngaloyo please. Ungiyeke nje ngaleyo nje. Kwazi ukuthi ngikuyeke ngaloyo. Udadewenu lo muntu. Uwo kufanele ngabe umbonisa indlela. Gogo, uZiyanda akezwa futhi unenkani. Hayi mina ngiyabonga shame akukho okunye engisazokusho yo. Ngapha akapheki, akagezi mabhodo. Hayi uyinja njengenasidingo. Awu, yangena inja. Inja yegame kwathula indaba. Yini awusakwazi ukukhuluma? Isikhona phela inja. Ungaphi wena? On go, kanti kumele ngireport yini la ekhaya uma ngihamba? Awu phela ngingaze ngasejele bo ngingaboshwanga. Yebo. Ukhuluma nogogo kanjalo wena. Hayi lundawo wena, gaxekile. Nyama yomsipha. Ungavuna kutshalile. Wena gogo watshalani njengoba ngoba uhlala endlini yengane? Ule nje uhlala endlini yengane. Angikaze uhambe ngani uyofuna. Hayi Ziyanda. Awu ngiyabuza phela nami ukuthi watshala ini njengoba ehleli la ekhaya ushiyele ifa ngabe uye oshiyela ingane ifa. Angina kuJehova mntanami. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Anginawo amandla wakho. Anginawo. Anginawo amandla wakho mntanami. Anginawo. Ngiyamnikela kuJehova kuphela. Yo, yazi ngilele the whole day, cabanga nje. Yo, ngize ngavuswa ile sidla kudla salapha ekhaya, icele embani kagogo. Hey, uyamazi nje. Ah. Hey, ubuye futhi loyo. Kodwa ke mngani, phela kumele sibe bahle phela bezwe ngathi kule house party. And ngiyabheka la izinto zami angiboni ukuthi ngizogqokani. Yebo mngani, ngiyazi phela ukuthi nge-weekend angimele ngibe nesikhathi kahle ngizilungise yabona. Noma ngihambe phela mina uyazi ukuthi abantu bakhulume nangami nangakusasa basho ukuthi yamazi loya girl. Yo. Eh ke mngani nawe zilungise ke lapho. So sothi masiphuma nje bezwe ngathi basibone kahle. Okay ke mngani. Sharp ke. So, ay. Khona ukukadala yami. Kadala yami. Ooh, get it right, girl. Shayikhanda, shayikhanda, Thuli, Thuli, hey! Gogo. UZiyanda sekusuku lesithathu lolana nami ngalekhaya. Lazi manje phela iphathi neviki akajwayelanga ukuphanda uZiyanda. Awu, ubuza mina ngalokho. Mina ngizingena indaba zale ngane. Angisangeni nje indabeni zangane leli. Hayi, kodwa sengiqala ukukhathazeka manje. Lazi le foni yakhe ivaliwe. Akujwayelekile lokhu gogo. Hayi, kuzomele ngimbuze umngane. Awuyithandi iphisi mntanami. Ngani gogo? Awuboni manje kuthule nje akekho lo muntu. Akekho umuntu osivusa ngeredio. Kuthule nje kamnandi. Gogo. Gogo. UZiyanda ngakwenza kwenzani? Kodwa igazi lami ngiyakhathazeka futhi ngayo. Futhi-ke ngiyamthanda. Hawu usungahamba ke uyombheka. Kukuwe lokho. Ngizobuya naye. Awu, ubona kahle mfowethu. Awu, sawubona ndodakazi. Ngicela uze la. Unjani ndodakazi yami? Ingabe uyingane yakabo Ziyanda? Ngiyabona ubuhle benu buyahambelana. Ingabe ukuphi yena? Ngoba ngisho angisamboni. Cha akekho. Sekuphela iy'nsuku ezintathu engalali ekhaya. Akekho. Sekuphela iy'nsuku ezintathu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ayiqiniso lamahebezi engiwezwa agcwele ikasi lonke. Amahebezi wani manje baba? Khuluma ngani? Awuzwanga lutho. Engabe awuzange uzwe lutho next. Cha ngizwanga lutho. Kuthiwani? Ingane yakini itunjiwe. Enye imoto emhlophe. Akwaziwa nokuthi yakuphi. Uthi nje ubani? Angazi ngane yami. Akekho waziyo. Kodwa iyekelele kumina lento. Ngizomfuna ngimthole. Umfazi wami loya. Ngena emotweni ngikuhambise ekhaya. Okunye nokunye kuyekelele kumina. Woza. Mama. Mama. Kuzawulunga ndodakazi yezwa. Ingane ithunjiwe ngaphandle. Ukhuluma nobani umile wena? Gogo. Ngani ungiphakamisela izwi uma ukhuluma nami? Ngithi uhleli nje gogo mina ngenze njani? Abantu abaveli bakuthumbe nje ungenzanga lutho. Lukhula lwenzile lo. Mntanami, wazi ukuthi umuntu uvuna akutshalile. Angithi impilo asikhethele yona leyo. Angithi. Nkosazana. Awungitshele la. Unesiqiniseko sokuthi ufuna ukuba khona kulomsebenzi. Nkosazana. Yebo baba. Ngiyafuna ukuba khona. Dadewethu lo. Bhoza yami. Laphana la majita ayigebengu. Kuzomela sale usisi. Ngani yami. Umuhle kabi. Angifuni ukugembula ngempilo yakho nekadadewenu. Kuzomela usale. Mina nginendlela yokwenza lento. Ngiyakucela nkosazana. Kulungile baba. Kodwa ngicela nibuye nodadewethu ngimcela. Khululeka nkosazana. Ngiyindoda eyenza izinto ngobucule. Kuzomele sihambe ndoda. Ngiyaxolisa ndodakazi. Awu mabhebele. Usizwe njani? Cela ngiphuze amanzi ngilambile. Ngiphelela amanzi lapho Brian. Ukuze ibhosi izomthola fresh. Sindo. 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 Me. Hey, mntanami, hey, la manzi ayafana, ayathesta yini njengoba? Hayi abathesti. Yes, sibone lo bastard uthi yes. Shit. Ah, kodwa nifunani kimi? Mina ngilambile. Ngilambile. Yini mntanami? Umnika ukudla lapho lo muntu simfuna fresh. Fresh. Awuthi ke ngiyombhayela nje. Okay. Hey, thula wena, thula, thula. Sokuyini nawo mabhebeza? Stikile, usukhala man. Awu, awu. Hey, wena man. Yes. Relax, relax, relax. Relax. Hey, mama wena man. Ah, hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Ayibona lento engiphethe. Mess, mess. Yazi nesokwenza nayo. Sokuthula lento sithi fafa fasting. Thula, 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 thula. Ama 1 2 3 nje. Kabili kathathu. Kabili kathathu nje. Hawu. Kabili kathathu nje. Hawu. Ithi, ithi, ithi. Hey, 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 hey. Hey. Hey sana, uthi stop 66 sana. Hey. Uyashisa man. Hey. Isizwe. Hey. Oh. Hey. Hey sana. Oh. Hey. Hey, uthi baba. Hey man, ubani man? Hey. Hey, yimi uThabo man. Hey, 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 now ufika ngesikhathi esiwrong man. Ufika ngesikhathi esiwrong man. Hey. Imvula man. Hey. Hey, hey, hey. Inge wenza into yobulima. Nomhlakaza umqhopho umngani wakho. Dedela intombazana. Ngikwenze lokho. Dedela umngani wami kuqala. Singamane sife siyi-2. Angizange ngokuzodlala lana mfana wami. Funa intombazana kuphela. Singamane sife siyi-2 angeke ngikwenze lokho. Angizange ngokuzodlala la mfana. Dedela intombazana. Wesithando sami. Oh, ngiyabonga baba, yazi ngiyabonga. Just say Senza sithandwa. Igama lami nginguSenza ngakhona. Ah, ngiyabonga Senza ngakhona. Naze ngani pho ukuthi ngithunjiwe? Ah, sizwe ngamahebezi kanti usisi wakho uzosiqinisekisa. Ngenze lento ngoba ngikuthanda. Ah, you have my attention now. Oh, weh. Ah, nangu sisi wakho. Yo, hayi kumele ngihle ngiye kuye. Yo, yo, yo. Sanibonani baba. Ndodakazi. Siyabonga. Sisi. Right. Bakwenze enhle. Ya, ngi-right sisi wami yazi baba ufike just in time basathi bayangirape cabanga. Kodwa ke ngijabule ukuthi right hle. Ah, yazi bonga kujabule mina sisi ngijabule mina shem. Baba siyabonga. You're welcome. You're welcome sisi. Sambeni ke. Ah, asambeni. Yo, I can't wait ukuba sekhaya. Yo, yo, yo. Ukhumbule. Ukhumbule. Ah wena. Sengihlekisende message. Melaidi. Kanti ni good kanje ekulingiseni. Hayi. Lento ikini egazini. Kumele ngabe sinibuka ku generation. Hey, bozaya. Cishe ngalaha la. Kodwa ke hayi bese kumnandi khona sowusidubula. Kanti mna Jack lisiyo kawo. La thunyana he. Hayi. Hey, bozaya. Cishe ngalaha la. Melaidi. Dankie. Ek het nie geweet julle is so baie goed. Weet jy wat? Ngingompetha. Ngiyabonga boza yami. Awuyazi nawe acting into yethu. Mfana wami. Awungitshele mfana wami. Njengoba wena uzile ngapha. Ngiyathemba ukuthi usakhile umnike yonke incwadi zebhizinisi ngoba manje yonke imali ezolahleka lapha. Ngiyakutshela mfana wami, ngizoyifuna and ngizoyenza sure ukuthi niyayikhokha. Even nezizukulwana zakho. Uyangizwa? Hayi relax boss. Ngimufile yonke into ayifunayo. Bafowethu. Cheers. Isigcino ngesami. Kuyogcina mina. Sisi wami, yazi ngiyokukhohlwa mhla ngifile. Phela wena usindisa impilo yami. Ngiyabonga. And futhi ngifuna ukuxolisa ngendlela ebengikuphethe ngayo. Akukho right. Hayi, khululeka dala. Nami ngijabule nje ukuthi ubuyile ekhaya. Uphephile. Hayibo ubuye kuyabhora-ke uma ungekho. Manje uzongiculela bo. Kamthini ingoma yakho? Ngiyathatheka. Kamthini lona msindo ngayo? Sekhohliwe la. Asofasilahlane. Awu, kanti uyangikhumbula. Okay ke, sengizotshela wena uma kukhona lapho ngiya khona yezwa. Noma ngeke ngibuye, ngizotshela wena ugogo. Nami engikushoyo nje ukuthi ubo-reporta uma uzohamba khona sazi ukuthi uye kuphi Kodwa-ke, ngixoxela. Wena. Yo, yazi angazi mara phela usindisa impilo yami bona. Sho ukuthi uyangithanda nje. And yo, ngizoba thi unemali. Ya yena unayo kodwa alinge nje usixoxe nogogo mithi. Hayi bo, ekliniki ikhona. Phela kunabhomabhova lapho. Mshovo khona. Ngizohamba ngekliniki ngiyojova nje. Cha kungcono ngoba uyazicabangela bona. Ngiyathanda izwa. Yo, ngazenza ngami le house party. Mina boyfriend umngane wami bengayazi. Bheki kahle. Shiphi lo? Oh. Angazi. Sajaha lapho can't wait. Eish, mina nekhapha engibambezela. Shiphi? Thumbo. Great. Bye. Umngane wami Omuhle. Hayibo. Ngimuhle ngempela. Hayi wena futhi ugqoke kahle. Ngiyabonga. Uyaphi Hayibo, ngiya kwenye house party yomuntu omngane wami phela. wena? Yebo. Umuhle shena. Yebo, yebo. Manje uzobuya nini? Hello, sis, it's Friday. Phela kusobala ukuthi ngizobuya ekuseni. Ah, shena. Usiphethe kahle yazi. Okay, Daddy, I will. Eish. Nakuzokhala nefoni. Bathi bona ke. Cela ungi-update. Ngiyacela. Ngizoku-update ne. Okay. Bye. Bye. Tu, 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 tu. Hey bathu. Uziyanda. Babalela. Captain. Ungangisukeli please. Angikukhokheli ukuthi ungibalele inkinga. Ngokunika imali yami ukuthi wena wenze isiqiniseko sokuthi angibi nankinga emsebenzini wami. Kulungile makunjalo. Ngizozenzela mina lo msebenzi. Kodwa ngicela ukuthi wena unginike imininingwane yokuthi lo mfana uhlala kuphi. Bafana bami, asambeni soyolanda amathulusi, khona okumele sikulungise khona manje. Like this kumele ngabe sesiyafika la. Uhlala kuphi lo muntu boza? Ukapteni uthe 12:47 majita. 12:47. Yeah. Kumele ibe ngapha ngesandla sokudla ngapha. Yeah. Asiyona. Yeah, nazo. Yeah, khona la. Lenja le iphunyuka kanjani mfethu? imoto yethu lo mfana. Phelele na ipetrol. Oh, usathane phelele upetrol. Wabheka ifoni kangaka nje, kukhona okulindele yini? Siyandakaza foni. Siyandakaza. Manje wena uthuswa yini? Ngoba yinto ayijwayele le. Kodwa gogo ungithembisile nje. Uthi uzofona ekuseni kodwa ngeza next. Kodwa kufanele ukwazi mntanami ukuthi ingulube ngeke uyikhiphe esakeni. Nengwe futhi ngeke washintsha amabala. Yazini ngiphumile kuziyanda shame. And for good this time. Akuzokusiza-ke nalokho. Kodwa ke gogo ngithi ngobhakele namhlanje. Hayi nje ngilapho. Ah gogo. Hayi, ngiyaziphumulela mntana. Hi, okay. Kani sikuplana. Silele ekhishini. Ayibo Umbhede. umbhede manje. Ungaywa. Ayibo bhiya kwamanje ukukhandela. Ayibo ibhiya. Mngani. Mngani basidlungulile. Umuntu okangayenza kanjani into efana nalena? Mngani, akusiye umuntu wami. Umuntu engihlangane naye ku-Facebook. Hayi bo mngani. Wanginikeza ilocation. Wathi kuzoba nebhayi. Ah mngani nesibindi sokuthatha kubantu ongabazi. Ngiyaxolisa. Ah mngani ungayenza kanjani into efana nalena? Yo wena mngani awuthembakali. Hayi hayi uthatha abantu nje ku-Facebook uyabathemba. Oh ngiyaxolisa. Buka nje buka sincumu ngubo zami. Ayibo kodwa kubuhlungu. Kezwakala ukuthi kubuhlungu yazi. Amathawula lapha. Ako wathathe wena mina ngikhona. Ngikhona nokusinyawo. Ngasho kahle ukuthi kubuhlungu mzala mngani onjengawe mngani ufuna ukulahlwa nje wena. Sisi. Umuntu ungcono kwamampela yazi. Yo. Yo mngani. Ay. Kuyafutha ukuthi fu. Kuwezwe. Cala kuze into enje. Yo! Nkulunkulu wami. Yazi mhlawumbe uma ngathola ibhiya ngizoba right. Ibhiya ne? Ibhiya mzala. Kodwa hayi mngani. Mina ngeke ngisahamba nawe. Hayi. Yini ngisho ukuthi asikisi. Awuyijwayele yini lento? Awu phela nginami suke ngivumile ayiphela imnandi nayo kodwa hayi kanje ungafuni. Yini? Awuvumanga kumanje. Oh angali ngivumile kodwa bengingazi ukuthi uzongiletha kubantu ongabazi nawe nesibindi sakho. Hayi Ngisasho futhi asikisi. kodwa ayisizi ngale buka. Sihamba ngathi angazizwa ngikwazi. Angazi. Mngani, ngizokhontinua manje. Angikhama. Kwathi.